President, angisuba mude ngoba inkonyane isathuka isisinga. Ngimdala endimeni kodwa ngimusha kulo msebenzi enginikezwe wona. Ukusukuma kwami ngizothi egameni lale provincial task team sizokuthi namhlanje silala sikhona sizobonga umsebenzi owenziwa amavolontiya ethu ngokuthi kube khona izindlu ezivulwayo kulolu suku olubaleke kangaka lokukhumbula utata uMadiba. Namhlanje President wethu ubuzonikeza ihope kulabo abahopeless. Namhlanje ubuzonikeza amakhaya kulaba abagenawo amakhaya. Namhlanje ubuzotshengisa umhlaba wonke ukuthi okuncane onako uyakwazi ukuhlephula nabanye abantu bathole. Okuyinto osifundise yona ukuthi umuntu ngabantu. Wasifundisa futhi ukuthi ilida ngemsebenzi. So namhlanje ubuzokwenza lokho. Ngakho ke uma ngimla egameni likaMacingwane njengosihlalo wethu weprovince, mina njengodeputy chair ngizokuthi alikho elinye ilifa esinalo siKwaZulu Natal siSouth Africa ngaphandle kokuthi lo mkhonto wesizwe phathi siubambisise njengekhali zamantungwa sibekezelelane uma kukhona ingqinamba sixoxe. Ngomsombuluko noma uLwesibili lwangeviki eliphelele, I'm not sure about usuku. MK Party beyine media briefing. Lapho uSponsor spokesperson uThema esekhulumile wayesethi uhlelo le-MK Party lizothulwa uSecretary General ukusibonela uNomvalo. Ngempela ke uNomvalo usukumile wamukela abantu abebekhona, wayese azisa amalungu omkhonto wesizwe party namalungu omphakathi nje ukuthi kunabantu abajoin umkhonto wesizwe party futhi bangabantu abaziwayo okubalwa kuMama uZandile Gumede lo bumbone bekhuluma. Usejoin umkhonto wesizwe party kodwa akagcinanga nje ukuthi ajoine kuphela. Uthe mayisejoinile then ngokubonisana kweNational High Command yasithatha isinqumo sokuthi uMama uZandile Gumede abamnika iposition ukuthi akabe uDeputy Convener waKwaZulu Natal. Siyazi ukuthi uConvener bekubabuyile isimchunu kodwa isekela lakhe manje bathi akube uMama uZandile Gumede. Ziningi izinto ezikhulunyiwe ngoba kukhona nabagxekile isenzo se-MK Party kakhulukazi abezindaba. Ngiyakhumbula ukuthi uXola Mgambi ungomunye wabantu ababuza ukuthi engani lo muntu uhamba amacala athinta corruption enkantolo lapha nimthatha kanjani umuntu naleyo nsila leyo noma onalezo nsolo lezo nizomfaka eqenjini. Kodwa umbuza ubuzile uNomvalo ukuthi ngabe thina siyi-court of law na, ngoba i-court of law efuneka idile nalawo macala asenkantolo. Kukhona ukugxekwa okube kuningi. Bakhona futhi abangasijabulelanga lesinqumo se-MK Party ngibala abantu abanjengobaba uSithembiso Khomo, ngoba na uPhumelo Bala wathi labantu babengekho umkhonto wesizwe party uqala. Njengoba babengekho nje futhi umkhonto wesizwe party wenza kahle bengekho, ushuthi njengoba bakwazi ukwenza kahle ekuqaleni bengekho, yini ebeyingahluli ukuthi benze kahle manje. Angeke ngisho lutho ke mina kangazi. Kodwa ke uNomvalo bekhuluma kwiGagasi FM lapho bekhuluma khona no Alex Mthiyana. Ephendula ke ludaba ukuthi bafike kanjani esinqumeni sokuthi bagcine beqoka uMama uZandile Gumede ekubeni enamacala. Ngicabanga ukuthi ibalekile lo phathe ngaphambi asibuyele kule nkulumo akhulume ngaye eqaleni yena uMama uZandile Gumede, asiqale sidlule kule. No, okokuqala even though bengifuna ukuba broad kule question yokuqala, but it's okay if time is my enemy. Strategy is one. We're at a formative stage as a party. We are strengthening the organization. We are strengthening its capacity.
Umam Zandile Gumede is an experienced comrade, female, and it's a privilege to have comrades, females with capacity in the revolution, because abantu abaningi abawomama abathandu ukuyibandakanya nomzabalazo wokulwela abantu bakithi. So we're strengthening because she has a clear record of serving, in the ANC. With regards to our cases up again now, one, asinayo policy thina kuthiwa step aside policy as the MK party. Secondly, and there's a constitutional reason and a political reason why we don't have that policy. I would have explained Okay. but always really ukuthi those cases ekhulunywa ngawo have delayed for quite some time, and for frivolous reasons. I spoke about when Shamila Batoyi was in the ad hoc committee, she couldn't answer. I asked her many questions about the delay of these cases against Tumamu Zandile Gumede. She couldn't give a response. So that means we have the NPA here, which is incompetent, which was run by an incompetent NDPP, Shamila Batoyi. You can't delay a case for more than 10 years. And you can't keep on putting a stigma to a person of a case which has delayed for more than 10 years. We are not a court of law. That's what I was saying to that guy, Xoli Mngambi. We are not a court of law. We can't prosecute and judge people outside a competent court of law. Sure. If she is found to have committed or to have violated the laws by a court of law, that's the only time we can say, okay, she is guilty and so on. But for now, who are we? Do we have prosecutors in the MK party? No. Do we have magistrates? No. Do we have judges? Do we deal with cases? No. We leave that to competent institutions. Njengoba uZuleka uNomvalo echaza ukuthi kungani bemthathile uMama uZandile Gumede noma kunecala alihambayo noma kunamacala abhekene nakodwa kungani bona as i-National High Command bambone ezoba usizo kakhulu njengomuntu one-experience okudala futhi ekhona kulomkhakha wezepolitiki. And igama elihamba phambili alisho ukuthi i-MK party sesekuformative stage. Ilona nje into ayishoyo. Uma ke sibuyela kule video esiqale ngayo, uformer president uJacob Zuma osukwini la izolo beka kunezindla bekayozivula. Angizitholanga ke izithombe zazo ngabe ngiyazifaka ngazi noma iyodwa noma zimbili kodwa kunezindla beyozivula. Njengoba Dumuza umama lo ethi ubonga ama volunteer. Yibona abantu laba bafike ba-identify imizi eswele nabantu abaswele abadinga ukulekelelwa, baphume bazikhandle bakhelwa abantu. Bese kugcineni uma sekufuneka ivulwe indlu bese kufika uformer president. Kucelebrate uformer president. Kanti abantu kuyibona bona abasebenzile labade bebonga uMama uZandile Gumede. Futhi nayo ushiphuze elibalekile wathi njengoba bela emkhontweni kufanele kubanjiswane. Uma ngabe kukhona ingqinamba ababhekana nazo bakwazi ukuzixoxa. Ayikho ke into edlula leyo. Lento nje esho uMama uZandile Gumede ukhombisa ukuthi uma-matured politically. Futhi kudala khona kwezepolitiki kunoma yipi organization noma yiliphi ikhaya uma ngabe kukhona ingqinamba kuhlalwa phansi kukhulunywe. Akunekwana ku social media. Akukhulumi ngomuntu nento ongazi ngakugculisile kahle ku social media. Yebo khona siyazi ke ukuthi kwesinye isikhathi uma ingekho iplatform lapha abantu bekwazi khona ukuveza izikhalo zabo nokuveza ukungagculiseki kwabo bese social media iba yi-last resort ukuthi iyona ndawo lesizokwazi ukuthi siveze ilaka lethu kuyo. Kodwa asazi noma kukhona nala kuyilekelela khona inhlangano noma cha asazi. Ngeshwa ke akukho mina engakuphawula ngoba ngiyona imember, so kube ngiyimember mhlambe bengizophawula kabanzi. Noma nje ngoba ngiyona imember ngumuntu nje olandelela zonke izinto ezenzeka kwipolitics. Angikucaphunela inkulumo kaNomvalo engicabanga nayo ibalekile ayisho
osukwini la izolo ngesikhathi sebeqedile ukuvula izindlu uformer president esezokhuluma namalungu omphakathi. Angizukumcaphuna ke yena ngeshwa kodwa ngicela uzwe la. Phambili ngeunity, phambili phansi ngama-divisions, phansi nge-factionalism, phansi ngabantu abalwela ikhundla, phansi ngabantu abalwela ikhundla, phansi ngabantu abangcolisa abanye ngamanga, phansi ngabantu abangcolisa abanye ngamanga, Unite MK, unite! Unite MK, unite! Phansi ngama-voice notes, phansi ngama-voice note, phambili nge-political majority, phambili nge-political education, I'm here, comrade, to hand over to you the former president of South Africa, the only progressive president post-1994 after Nelson Mandela, the only president who saved the black people and our communities without any doubts and without any hindrances. I'm here, comrade, to hand over to you, Umengameli, when the government was in denial, ibulala abantu bakithi, ithabanganikezwa ama-ARVs, but yena mayifika, wathi abantu bakithi, abatheleleke isifo sengculazi, ukuze baphile isikhathi eside, abathola ama-ARVs. Comrade, I am here to hand over to you, Umengameli wabantu bakithi, owakwazi ukuthi adevelope osomabhizinisi babantu abamnyama. Today, under ikhala elikhulu elifihla imali kumatrasi, sibona abantu bakithi beswima in a pool of